Mawuhlakaniphe ulundi ke enqubeni egama la Sitokhle Gold City ngaliqatsha umxholo nencambuzo esintu ehamba naye phake usitshaba kwizwi lomzansi singenile apha ke enqubeni maningapholisa maseko mandigalendo arhuqa siyenqo ekakhulukazi kuye ke ubaba umavula si live ke ku TikTok okay si live ke phake ku YouTube ubhala nje phila mzimba ku YouTube uzokwazi ukusibona si live ngaliqatsha kumuleke noba udownloada i-app yezwi lomzansi yakwazi ukuthola ama-podcast ezinye zazo ezithetha ngazo mazikuphuthile uzifumane khona phake kwi-podcast yezwi lomzansi kuphakwe kwi-app nakufacebook ungakwazi ulandela futhi kwizwi lomzansi uzosithola mkhulu mandikubulise tata nikwamkele ohlelweni kumzansi talks sithi umxholo nencambu ezesithi indaba ama-commission ingenisile yazi sencima si-commission okay Hey. Yeah. Ngiyafile kathi. Bengelele mfowethu Mthosi ngibingelela nabalaleli bezwi lomzansi ngalesikhathi. Enkosi bawo siyabulela kakhulu. Hayi kodwa ke wancwina nje. Wangazathi ubamba umoya ukuthi nawe uzobizwa kuleya commission. Ikhona into yaziyo. Hayi niqondo abantu abafana bangabizwa. Aniqondo. Inkingo wakhelene uZulu omzansi abodi lakhelene nekomkhulu lamaphoyisa kwaZulu Natal kungenzeka ukuthi khona into umkhanaza akawayibona mhlawumbe ngiyazazi hayi solid call but Mthosi khona into abantu abaningi engicaba ukuthi bayayigeja la makukhuluma ngento yama commission ngoba ubezwa bethi ama-commission ayasebenza akulona iqiniso ama-commission wonke ayasebenza asho enze izethulo khumbula ukuthi i-commission ayibophi ayinawo amandla okubopha ngoba ama-terms of reference i-commission ifika iphenye bese ithi ngokobufakazi obukhona phamisa ukuthi uKhaya Mthwesi aboshwe iyaphakamisa ithi makashushiswe ngoba nabo ubufakazi into ekuyiyona ebulala lama commission enza bengazathi akasebenza iNPA abashushisi ibona abangasebenzi abashushisi yibo abasonga izandla abangasebenzi bathathe lama recommendations alama commission abopha abantu kuye wezinkantolo abantu bagwetshwa zezinkantolo ngokusemthethweni so i-commission mayithe boshwa iNPA ingakubophi ingakuse enkantolo ayikho into azoyenza namajaji futhi ayikho into angayenza ngoba abantu ekufanele balethe icala ngabashushisi so abashushisi yibo abebulala yonke lento kube ngazi so na le umkhwanaza ngafike lapha veza ubufakazi kube khona yonke into so lokho abashushisi bengazobabopha abantu then nayo izophela emoyeni kanjani Ay sibulala mkhulu ukudlula nje lapho namhlanje sithetha ngomba obaleka kakhulu thinta cishe sonke thina abantu esiphilayo into egama la ibizwa ngomkhokha kodwa ke ndiyazi uzonaba sithathu sibeke ndiyazi mhlawumbe khona abaqalayo kwaligama ukuliva ngendlela ke elizobe lichazwa ngayo kunatshwa namhlanje ngalo mandikubeke ithuba tata no siyabonga mfowethu Mthosi umkhokha ufana nesiqalekiso masikhuluma ngomkhokha sikhuluma ngento embi eyenzeka iloku iphindelela uthola ukuthi kwayakwenzeka into ethize la ekhaya iyaphinda futhi yenzeka iyaphinda ilokwenzeka yabo abanye abantu baze bathi mhlambe sesiyazi nje ukuthi makuzinyanga ethize kuzoshona la kuzokwenzeka into ethile yabo okanye siyazi ukuthi kungalimala umuntu kulezi nyanga nje suke sazi ukuthi unyaka nonyaka manje into ephindaphindekayo eyenza iloku ibuyelela kodwa ke siye sithi ngumkhokha ngoba isuka impi esibonela mangathiwa udlala imishini ekhasini ubese uloku wena zonke izinsuku ngeke sithi ngumkhokha leyo nto okay zothi inhlanhla inhlanhla umkhokha kusho into emishompi
umshophi shothi izimbini zihambisana inhlahla umkhokha. Yeah. Okay. Yeah. So ke into le esilimaza kakhulu emindenini yethu ake ngenze isibonelo nje wena Mthwesi. Kukho lento ukuthi nakho kushona umuntu bese siyasola ukuthi mhlambe uthakathiwe la emndenini. Mhlambe ke alinyazo umuntu nje ake sithi mhlambe udutshulo umuntu noba wamgwaza siyazi ukuthi ubulewe umuntu. Okay. Bese simnika isikhali so ukuthi azilwele. Abaningi ke baye benze iphutha lokuthi bayocupha ethuneni phansi. Ekwenza kube nzima kakhulu ke manje masufuna umphuca lo muntu isikhali ngoba lento iphansi lapha umphathisile isidumbu. Kanti mhlambe inyanga ehlakaniphile iyayibadedele bancwaba abantu baqede. Ibese icupha ithuna la ngaphezulu wenze ukuthi kube lula ukumphuca isikhali masufuna ukusikhipha. Ngoba maye ngasiphuciwe lezazi ngozi ziyaqhubeka mase baqedela abantu ngoba esikhali usuke sasiphethe. Obani abaziyo ngaphandle kwalabantu abambulala ngumndeni. So ke izoloku iphindelela izinto ezikanjalo ngezinye izinto esikhuluma ngazo masikhuluma ngezinto ezibani ngumkhokha ubese uthola ukuthi njalo la ekhaya kunomuntu ozoloko efa ngokugwazwa noma ngokulukhuza efa ngesikhali. Abanye kulento yesikhali kukhona into nje einganakeki naye ngumkhokho omumbi. Lento ukuthi uthola abantu bala ekhaya bamayekhulelo masebeletha ubeletha umthungu. Le nto iyadinga ukuthi ivalwe ngoba mayingavaliwe iyaqhubeka lokwenzela akuyona into eright le umuntu ngokwemvelo ingakho kuze kwakhiwe izihlambezo umuntu mayekhulelo ngoba wenzela ukuthi ukubeletha kwakhe kube lula. So mayesikwa usikwa ngoba kunama complications athize kwesinye isikhathi kubona ukuthi mangathi uyayekwa azibelethele mhlawumbe angashona nokushona. Kufaye masenzekileke bese kwenziwe isiko lokuthi ivalwe ingajwayeleki. Kukhona nalana ke othola ukuthi nanga umuntu kodwa uba ushukela esikhathini samanje uthola umuntu wasika umlenze. Okay, yeah. Mhlawumbe abenesilonde esithize sikashukela esingapholi azi alokhuza siko. Kwesinye isikhathi alimale engozini mhlawumbe engozini zemigwaqo. Kube nesitho esithize asiluzayo ekubeni wayezalwe ephila. Uyayekwa ke mayisaphila. Kodwa mayiseshonile kufuneka imbuzi yokubuyisela lesasitho sakhe. Washo wazibamba isandla. Yeah, mhlambe isandla. Mhlambe isandla ya. Yeah. So uyalokhoza kufuneka mayisaphila ngeke nithi niyasibuyisela. Kufuneka nimiyeke kodwa maseshonile bese kwenziwa umsebenzi wokuthi sibuyisela lesasandla sisho sivale ukuthi kungaphinde kube khona ingozi efana le la emndenini. Fana umuntu washo negula. Oh. Azayoshona nje umuntu ebanjwe isifo esithize. Khumbula zenzelwane lezi zinto wenze ukuthi ukwazi ukuzi understand. Angithi sithi izulu lo muntu umuntu wakubo. Uyangezwa noma ngithi izulu iphinda mkhulu izulu lomuntu. Yeah, umuntu wakubo. Yeah. Umuntu odalela ukuthi ahlale umphefumulo womuntu odalela ukuthi uhlale enyameni nasegazini. Ilapho uthola ukufudumala khona. Ngakho ke abantu bakini bahamba nawe. Mawuzwa nje umuntu efika ethi ngiyagodola usuke esho ukuthi awutholanga umzimba noba umuntu angangena kuyena ahlale kuyena.
manje labantu bangena la kulabantu abaphilayo lemimoya bengena nalokugula ngoba ayikho into eyenziwa owayegula ungena nalokugula owayelimele ungena nalokulimala njalo njalo yengawo nje ungazithola udla ama-ARVs uthola ukuthi awunalutho uthola awuguli but imishini mayithi ngenxa ukuthi kukhona le spirit salomuntu wayedla lo maphilisi uzithole ungena ezimini ezikanjalo uthola invite ukugula lento akufanele ibe nzima lento engiyishoyo ngoba mawukwazi ukunderstand makuthiwa lo muntu wesangoma ungene ugogo wakhe wesangoma kuthe ngithi I understand amakukanjalo so why ungeke understand ke mase kuthiwa ungene umuntu wakini owayenenkinga ethize oyinesifestile exactly ngoba phela nako ukugula uthe ungene ugogo egula yes uyamkela ingula uyamkela ingula uze wenze wamsebenzi uthi imvuma kufa uyabo ekusho ukuthi uyafa wena uphakama lo moya kukhona la kuthi umuntu ungenwe ngumoya umdliwa ekusho ukuthi ungenwe lithonge engingalonela la ekhaya lephila la kuwena le destroy impilo yakho nje lihlezi la kuwena yabo so lezi zinto ke kuye kubaleke zonke lezi zinto wena mthwesi ukuthi ethi mayiseyenzekile mawukuthi umuntu ewashona mhlambe ngesikhali nje obangisho mayisencwatshiwe bese kwenziwa indlela yokuyoyivala ukuthi ivalwe angizofuna ukugxila la ekuthenini because angizeli kuzothwasisa la sikhuluma ngeinformation kuphela ukuthi ivalwa uzodinga ukuhlanganisa ukuthi but inhloso nqangi ngiyokuthi ababe aware ba asivaleni izinto ezimbi zingaqhubeki izigcine sezinjwayelo yabo thola ukuthi nje sekuyaziwa ngisho ngoba abantu bayasho umuntu umuxoxa naye asho ukuthi hey yabo ngendlela ekulokho uzabaphelile abantu sengisethe ngedwa kuphela sasizelwe sibangaka yabo abantu bayashona unyaka nonyaka nje sesiyazi ukuthi siyancwa sibheke nje ukuthi kuzoshona abantu leyo nto ayidaliwe ilento esithi ke ngumkhokha osuke ukhona ethenini kwenzeka kumuntu othize yangavalwa bese ke umuntu kufanele ukuthi mayiqhubeke yenzeke kumbula ukuthi even le nto ukuthi umuntu mayife ngengozi sijwayele nje ukwenza lela siko lokuthi kuthiwa makagezwe ngembuzi ngaphambi kokuthi angene egcikini kugezwa amanxeba abese engena ke ekhaya akwazi ukuthi angcwatshwe njengabantu bonke but asibe sayenza le ukuthi manje siyawuvala lo mkhokha ukuthi abantu bashone ngesikhali yabo kwenziwa lo msebenzi wokumhlamba amanxeba exactly bengabe senziwa lokuvalwa yebo bayayiva bahlala manje kuyafuna ke zonke izinto ezimbi ziyavalwa ngoba zidaliwe izinto ezimbi yabona nje isibonelo lento khona imizi othola ukuthi nje ababe nankinga ake ngikwenze lesibonelo ukushona womntwana nje mhlambe sethi umntwana una 5 years akufanele kube into esijwayele leyo kufanele ithuse yenza umndeni usukuma ubheke ukuthi kungaba konakele kuphi because abantu kufanele bakhule baye badala mawungabheka njengamanje abantu abancane bashona kakhulu and umphakathi uzihlalele nje awuboni lutho olurong akekho umuntu ombona ethuka ukazi uzonokuzwa noma ufika abantu behlangene bexoxa ngezinto ezikanjalo kuyinjwayelo manje siyadinga lezi zinto lezi ukuzilukhuza ngoba maze ngavalwa zonke lezi zinto ezirong zizosilima amasiko zigcine zididisa yona lento yesiko ukuthi hamba kanjani khumbula ukuthi isibonelo moyenza umsebenzi khwale lento moyenza
noma liladi noma yini eladini befuna kubekwa osinemfu ngoba kukhona ogogo ababebhema osinemfu kubekwa insangu kwaye wamakhehla njalo njalo. Manje esikhathini la abantu bebheme ukungane intashi kusho ukuthi izizulwana zethu kuzofuneka ziyobeka intashi elokhuzini emaladini emsama kwenza umsebenzi ngoba kunogogo la ekhaya wayebhema intashi. Yabo. So ezinye zezinto njengabo nje utshwala buyavalwa mase kubonakala ukuthi ekhaya kunokuphuza okukhulu. Bonke abantu bayalokhuza baphuza kakhulu abantu bala ekhaya. Iyavalwa yonke leyo nto leyo kuyiwe emsamo nabo utshwala kuhlanganiswe bese kwenziwa inkulumo buchithwe. Okay. Buchithwe khona emsamo buvalwe. Ngempela kancane hayi uzovele ube ngumlingo ukuchithwa namhlanje kusasa wonke umuntu usethi hayi utshwala ngibufuna. Kuba iprocess and usuke wenzela nezizulwane ezilandelayo ukuthi abantu abathi mabephuza utshwala baphuze ngendlela eright. Because bakhona abantu abalokhuzayo abaphuza utshwala ngendlela eright. Bakhona nje futhi abantu abathi mabephuzile enza izinto eziright. Omunye uthothi nje mhlawumbe ulihlaza kodwa mayiphuzile kuyaxoxeka naye. Yabo. So lezi zinto ke zonke masingazinakile njengoba ngisho ukuthi ngenxa yokuthi le mimoya iphakama la thina esiphilayo. Le mimoya labantu abasuke beshona begula abanye begula mhlawumbe umoya wayeshawa stroke. So lo muntu mephila kuwena kulindelekile ukuthi nawe uhamba ubenaso leso stroke. Yingakho uzwa odokotela besilungu banamanga kakhulu ngoba abayiswele into abazoyisho uzokuthiwa hayi lesifo siwufuzo. Kuthiwa la ekhaya ngoba yes nosibani kusho abantu bala ekhaya ufuzo. Sekuze kube ngazathi manje isiphiwo abasiphiwa abantu bala ekhaya kusho ukuthi akuphumeki ayikho enye indlela engenziwa. Abafuna ukuthi ba le spirit. Exactly. No, sometimes abazi benziwa ukungazi. Yeah. Okay. Benziwa ukungazi ngithi iningi labo dokotela besilungu bafocus befundiswa bafocus ezintweni zesilungu. Bekuma chemicals nani hayi kwimvelo. Ingakho ubona nezilonda ziyinkinga kubona. Ukuvele kuthiwa asunqamula umlenze. Yabo. Kuthiwa masimhlinze. Yes. Ngaphakathi kuthiwa ngaphila nenso yodwa masiyikhiphele ngoba isilimele. Akufike nje kuyena ukuthi kunobhontshisi obizwa nge-kidney beans. Isho ukuthini leyo nto? Mawubheka ubhontshisi uyinsuku nje. So udokotela wesintu ebuka ngokwemvelo uyakwazi ukubuka ukuthi okungahlanganisa lo bhontshisi nezinye izinto ngeyakhe into ezolapha izinso. Ilande ephethinsi iphela. Yes, kungaze kuthiwe into eyifuzo. Asikho isifo esiwufuzo. Esinye nje uthola ukuthi into yenza kube ngathi ufuzo. Mhlambe ngoba vele izifo zethu kakhulukazi la endlini eminyama. Izifo zethu zisekitchen siqhamuke ekitchen ekudleni okuphekwayo. Isifo samathambo nje siyazi ukuthi sakhiwa izili isikhathi esiningi. Abantu besimame bayathanda ukufaka izili bethi bathambisa ukudla bathambisa inyama ukuthi ibe mnandi idle kamnandi ungalohlafuna into engaphili. Njengoba ithambisa le nyama nje mayingena la emzimbeni ithambisa la wakhe amathambo. Manje abantu mabephathwa amathambo ekhaya bonke kanjalo ngeke sithi ufuzo. Funeka sithi akukhishwe izili isho phela into elokhuza bokuthi manje uvalile lo mkhokha wamathambo. So lezi zinto ziyafuna sisimplify kanjalo. Kunabantu abaphila impilo ebuhlungu. Ngingabeka imali. Ngeke angabikho okhona olalele njengamanje onaleyo nkinga. Uthola ukuthi akawazi inhlobo umuntu omubi. Mhlambe nje nokuhlanganisa omuhla akakwazi umuntu nje othi mefuna umuthi hamba uthenga inhliziyo yakhe right
akuyena umuntu ocabangela abantu izinto ezimbi but abantu mabeyohlola kulo kuvelayo ukuthi uyathakatha. Awuphinde mkhulu le awuphinde uthi Uthi kunomuntu othola ukuthi akazi lutho ngemithi. akazi lutho ngemithi. Noba umuntu omuhle noba umuntu omumbi akazi lutho ngayo. Yeah. Enhlizweni yakhe futhi akazi acabanga ukusebenzisa imithi emimbi. Acabangele futhi nento embi emntwini. Yes, akuyena umuntu othi mayibuka umuntu abuka ukuthi Ingathi ngaba uyena. jacket ingathi ngingaba ngiyami. O mhlambe yengane Ithi yami. ngimthakathe. Yebo. Okay. Akazi lutho ngemithi. Bathi uyanukeka futhi lento uthothi nje igqamile ikubantu abaningi ngisho kuyohlolwa ke manje. Uvela yena kodwa. Kuvela yena. Nabantu futhi bayamthola ngalento. Kwakho madod. Nomakhelwane la. Makuwakhona into eyenzekile nendaweni noma kushonela umuntu ngendlela engaqondakali wonke umuntu uyazi ukuthi hayi nanga umuntu wenzelena. Abengazi akazi lutho engenzela ukuthi ingane yaba umuntu madod. Angithi lento yenzeka ngoba la emindenini yethu sinalabantu ababethakatha vele. AmaZulu aye athi idlozi libi liyalahlwa. Kwakusuke kwenzelwa lezo zinto ukuthi ledlozi lingazimix nedlozi la libe ngumlahlwa straight liphume liphele la ilokuzini la emndenini. Liyahlanjwa. Yeah. No, alihlanjwa liyalahlwa. Senzo ngesixhosa uthi siyamhlamba. Yes ukuthi nje. Yes. Athathwe njengomuntu ongekho kule family exist. Akenzelwa nemisebenzi yakho wanto eyenzelwayo. Yeah. Because umoya ongekho right. Yes. So lo muntu abanye babenzela inhlambuluko. Thothi bamenzela inhlambuluko. Abuye ke manje mayenzela inhlambuluko azohlala nani la. Angene kuwena. Nalo amoya nale yanhliziyo yokuthakatha. So abekho wrong mabethu uyathakatha. But ngulomoya walomuntu wakini ophila la kuwena. Kwesinye isikhathi kungangabi futhi umuntu wakini. Mhlambe kube umuntu omakhelwane. Kumbula ukuthi omakhelwane uyawazi ukuthi nje uphuphe umuntu wamakhelwane akuthume imessage ukuthi hamba uyosho ekhaya ukuthi kunenkinga kanje nakanje na mhlambe mayixoxa nabantu bakubo ngenxa amathunzi wayabamuzwa. Manje yonke leyo nto akufuneki lo aloku edabukisa ukuthi hey ngiyabantu bayanginuka kwathini wavele uyazazi ukuthi awuthakathi kufuneka uzame na ukuthola phela ukuthi kutheni ubizwa ngomthakathi kangaka ubuzazi ukuthi awuthakathi. Akuzihluphe nje. Ezihluphe nawe. Ngale kokwenza lento elokhuzwayo. Yeah. Eyenziwa abantu because abantu bamanje imindeni bayibulele bayiqedile. Yayingenziwa nje lento ukuthi uvele uvuke emthwesi uhambe wedwa uthi uyohlola. Lento yintsha iqala kule minyaka. Uvuka nje. Umndeni makukhona inkinga uqale ubonisane ngezinkinga zala ekhaya. Kuboniswane kuze kufike esigabeni sokuthi cha ke kuphunywe kuyobhekwa bese kuqokwa abantu apha ekhaya la ekhaya kuqokwa abantu ukuthi hayi akuhamba usibanibani nosibanibani uwenze mabebuya nenkulumo babuye nenkulumo ezwakalayo. Namhlanje kuvele kuhamba umuntu oyedwa abuye ekhuluma ngomsamo wala ekhaya othintana nanonke ebuye phethe inyanga ngesandla ukuthi ngelanga elithize kuzokwenza ukuthi inyanga izofika la. So iyayibulala imndeni leyo nto leyo because akukho umhlahlo oshayiwe wena wedwa izwile lento akekho omunye umuntu oyizwile asazi nokuthi iqiniso yini. So kufuneka sizame ukuncenga ngiyazi ukuthi imndeni ayisahlangene kakhulu njengamanje but kufuneka sizame ukuyincenga imndeni ethu ukuhlangana ngoxoxo ngezinto iphele into ukuthi nje uvela usuku wedwa uhamba uyokwenza izinto ezithize but ezokugcineni ezizobuya zisithinte sonke la elokhuzeni la emndenini. So ke naye umuntu ongenwa ngabantu ababethakatha noma umuntu wayethakatha ephila kuyena
mayese kutholile lokho kuyavalwa yabo kuvalwe ukuthi lokhuza le igezwe asuswe lelokhuza le asale umuntu ke se right lo moya ongekho right usuku ya ususo lo moya ongekho right la kuyena njengoba kwenziwa nakumdliwa umdliwa mawubonakala ukuthi ukumhleli ukumbozile ukucindezele uyakwazi ukuthi ulahlwe usuke kuwena uhambe uyophila noma uyohlupha abanye abantu but uqheliso kuwena so akukhathaliseki kuba kwangungutomkhulu wakho kumakhulu wakho kunguyihlo mhlambi xa ngaba uza kakubi nje umthakathi mfoka Mthwesi noba ngaba ngubani umuntu othakatha nje lo kwangempela akona umoya right akubalekile ukuthi umzali noba ngubani ya umoya olahlwayo lo ngoba ngisho abantu abadala ngale emathungweni bayamchitha nabo khumbula kunomehluko makuthiwa benixabene nje ningathakathana ngemithi iyenziwe inhlambuluko but mawusuke wakhetha kakhulukazi uthakatha umndeni la kulindekeleyo khona ukuthi umndeni file uvikele but kuthola ukuthi wena uthakathayo zikhona ke inselelo ezisuke zizoba khona ekufa ubhekane nazo ngokwala idlozini la abanikazi bomuzi so ke mase sithola ukuthi ulahliwe ngasedlozini faya nathi sithola indlela ukukulahla ngoba sikwazi ukuthi ungathi uxoshwe lidlozi thina ngala sithi siyawemukela so zonke ke lezi zinto ziyalokhuza ziyadinga ukuthi zivalwe ziningi izinto ezirong nje ezilokhuza even lento abantu beshade yabona nangumuntu kancane ufuna ukuphuma emzini is because kwesikhathi ushada nendoda kukhona amanye amadoda vela sewazi aseke wathandana nawo ashiye insila zawo la so ngesikhathi umthatha ke manje uzoba unkosikazi wakho enalezi insila zalendoda zalamadoda ulokweni mewabona ubona ama-ex wawo yabo unezinkumbulo ezithile zagcine sena le yanto ukuthi akancengile vele ngeke asole umuntu la mayelokhuza mayephuma kanti iyadinga ukugeza imimoya engekho right noba imimoya osuku ungasayidingi iyadinga ukuthi igeze ususe kuwena ukuze ingadini idalela lezi zinto sithi imishompi noba amabhadi endleleni yakho ngakho ke zonke izinto esizaziyo nje ukuthi zenzekile at least lezi ezenzeka phambi kwethu umuntu washona edutshuliwe washona kwesinye isikhathi engashonile nje ukulimala walimala wathini kufanele ukuthi kube nento eyenziwayo ukuyivala lento ukuthi ingajwayeleki ingako ukuze umuntu mayezikhungile ukuthi into yokuqala ekufanele yenziwe ufuna aqala shawe kusuke kungashawa yena kusuke kushawa lo amoya ngoba umoya omubi lo sokuthi makazikhunge ngoba eningi la abantu abazikhunga ukuthi umuntu uyayilandela njengoba bebabhala izincwadi nje umuntu uyayilandela into azikhungelayo nothola ukuthi hayi into le ebengaphili khona akuyona into ebedinga ukuthi azikhunge but ke agcine sezikhungile kwesinye isikhathi abanye bazikhungiswa nje imithi yabona ngikushaya ngelokhoza uyawazi lo muthi ekuthiwa yilokolo yo hey vamo hayi khona imithi njengoba uyezibiza khona ozikhunge yabo ngizama ukuveza ukuthi kuliqiniso ukuthi kuyenzeka omunye umuntu azikhunge ethanga ukuthakathwa khona umuthi ekuthiwa nguzikhunga awudingi ukuthi uchazele ukuthi ungena emthini njalo uyayibona so elokulu lifayela le yanto uvele kunyuka igwebo ubona intambo ucinge kwenze ngoku exactly kanti ebusuku kade khona umuntu ade phalaza ngale mithi esesihlahleni egaxile intambo le eyibophile inefindo ekubiza khona ukuthi yenze lento isho uyenze ngempela ukuphakama igwebo linyuke lithi
So ke bonke labo bantu abazikhungayo ngabantu abafa ngezingozi ngabantu abafa benezitho ezithize ezingasekho emzimbeni kufanele siyivale ukuze ingaqhubeki ize ibe ngumkhokha kufanele sithi mayenzekile sizama indlela ukuthi ayingasaqhubeki zikuhlanganiswa nazo lezi zinto ngibengizisho into zokushona kwabantwana abancane akuyona into right leyo because wonke umuntu silindele ukuthi kufanele akhule azabe mdala yengawo uzobheka abantu abadala nje iseluleko abasinikeza izingane njalo ngesokuthi ingane ifuneka ihloniphe ukuze ikhule ibe ndala wonke umuntu ukhuluma ngenhlonipho ukuze ikhule ingane ibe ndala ngoba wonke umuntu ufisa ukuthi ingane ikhule ibe ndala so mase kwenzekile kwaba nento yenzakalayo kufuneka kulandele ukubheka ukuthi kwenzakaleni isho ukuthini lento yenzakalile singayivala kanjani ke manje ukuthi ingabi ngumkhokho oqhubekayo la ekhaya yabo so ngicabanga ukuthi siyahambisana so ke nabathakatha bake balehlisa izinga nosafisa ukuthakatha nje ukwenza ukuthi angabi lo moya ngoba lento ungayigwema lento yokuthi ubeyidloze elilahlwa ungayigwema nje ngokuthi uqale manje ukukhumbula ukuthakatha kuqala ngenzondo nomona qala ngenzondo nomona nomona so uqala ngalezo zinto ube neso elibuka ngaleli lingeneliseki into nayo ube ufise ukubona umuntu maye ekhamisile kuba sagqitha ntathi sapha yonke into engathi yakhe uthola uba ukudla sekugcwele umlomo akasakwazi nokuhlafuna lento yenziwa abosopolitiki yabo uthola udla azawudla no350 umuntu ongasebenzi ngoba yonke into inhliziyo yakhe ithi kufanele kube ngeyakhe yonke into so ke nathi singabantu funa sizihlele kancane kancane ngiyazi ukuthi akuyena wonke umuntu ozoshesha yenza kodwa at least makungaba khona usuku nosuku nje abantu ababili noabathathu abashintshayo abanye bazobonela kubona then abuza umuntu ukuthi nenza ngani ngoba sasinenkinga efanayo then ke kancane kancane isiko lethu lihle kakhulu ngoba lisekelwe kuNkulunkulu amasiko ethu njengabantu abamnyama ahle kakhulu asekelwe uNkulunkulu and anezithelo kodwa ngenxa nje ukuthi ezinye zezinto asizinayo esibonene nje khona into ekenzeke uthola umntwana engasebenzi yafaka ama-CV abehambe nabe yofana ama-CV bayabizwa kabizwa bangena emsebenzini bo yes yini inkinga akabangwa amadlozi akholutho inkinga akakazi angithi umuntu esigaba nesigaba kunesiko elithize lenziwayo ubikela abantu abadala so akakazi abikele ngempepho nje kuthiwe manje usesesigabeni sokuthi usebenza mayizophuma ekhaya no angithi mawuphuma ekhaya uyofuna umsebenzi kufanele ushiselwe impepho uhlatshelwe inkukhu uphiwe nje inkukhu umphako ozohamba udla endleleni ucelelwe inhlanhla ukuthi abantu abadala uyofuna umsebenzi njengoba uphuma ukuze bangakubona ungekho la ilokuze kukhona ke laba abaxhaphaza uma sikhuluma ngesiko umuntu athi uloze libikele idlozi aliboni ngani uNkulunkulu ukutheni simthandaza masiphuma masizolala simthandaza akaboni yini yena is because uNkulunkulu nedlozi bangumoya bayezwa umoya uyezwa njengoba nje nezwi umuntu olalele njengamanje uyalizwa izwi lami kodwa aliboni lingene eredweni liqhamuka nalo lingene eminyango ligijima liyongena eredweni uyayibona indaba so mawukwazi ukunderstanda leyo nto ngomoya uzo-understanda ke nala uNkulunkulu nedlozi ukuthi cha kufanele ukhulume ababoni bayezwa baqala ukubona ngokuthi ukhulume nabo babe sebeyaqala ke benza izinto ngendlela eright asiphumeni ke emkhokheni siphame sizinhlanhla ngoba la emhlabeni sonke silethela ukuzoshaya amagoli so ke mawudlala egroundini
ukuze ushaya amagoli kufuneka wenze umsebenzi wani we-striker. Yeah. Mawenza umsebenzi wama defender no goalkeeper, because i-defender no goalkeeper umsebenzi walo ukuvimba impumelelo. Wabona lama defender esikhukhuni evimba impumelelo ye-Chiefs, so akufuneki Oh yeah. Noma ingejile hayi ungageji bebekhala evimbile bafakele lodwa nje isikhukhuni ngale athi ayavimba ama defender Chiefs hayi isikhukhuni sashibulika safakaza abemathathu. So ke nawe empelweni ufuna nje ushaya igoli wenza umsebenzi we-striker uphumelele, because la emhlabeni sizele lokho. Sizele impumelelo apha emhlabeni. Nkosi yakho lomkhuluma singene kweza kaphila mzimba tata. Siyabulela ba. Right, probleka inkqube negama la Isijokla Gold City ngalixesha Mzansi Talks umxholo nencambu ezesintu. Sibonga kakhulu. Asingene ke kwindawo apho ungathola khona ke amachiza nomhlawumbe imikhiqizo yakwaphila mzimba kulo ndawo okuye ungahloma ngepeni nephepha nzokuneza inamba nje ezizokwazi bake uzithinde uthole ke imikhiqizo yakwaphila mzimba. All right. Masingabe sihamba ke siya endaweni yasefolweni apha ke sifundazweni saKwaZulu-Natal inamba yasefolweni ongakwazi bake uthole imikhiqizo yakwaphila mzimba ithi 069 195. Okay, andiphinde nje inamba yasefolweni u069 198 1864. inamba sefolweni mangabe ke udinga imikhiqizo yakwaphila mzimba ithi 069 198 1864. Estenga inamba yakwaphila mzimba ongakwazi bake uthinte wena mungapho ngasestenga ungayithinta inamba ithi 078 358 0571. inamba yakwaphila mzimba mangabe usestenga ithi 078 359 0571. Ukhona babushenge phake uzokwazi ukumthola ngapho koNtshaweni go Greatville go Shaka's Head. Uyakwazi ukumthola baba ushenge ku 078 359 0571. Kanti mose Marisburg Peter Marisburg uyakwazi ke ukuthola amakhambi kwaphila mzimba ku 076 353 5597. inamba kwaphila mzimba mangabe ke ungapha ke Peter Marisburg ngu 076 353 5597. Khona ke apho ngathola khona ke imikhiqizo yakwaphila mzimba. Mangabe ke usengonyameni inamba ke ongakwazi bakuthole ke imikhiqizo yakwaphila mzimba kuyona engonyameni ithi 084 557 9817. inamba ke yakwaphila mzimba mangabe ke ungapha kulamandla wasengonyameni ngu 084 557 9817. mangabe kuse Hammersdale Hammersdale ke kosankontshe 3 1 2 inamba yakwaphila mzimba ngapha ke ko Hammersdale ngu 079 7305677. inamba ke yakwaphila mzimba mongapha ke eHammersdale ngu 079 mangabe kuse Pinetown ekotshela emnyama koMaus mungapha ko New Germany mhlawumbe ngapha ke Claremont ungapha yatshela emnyama Dazenhoek Maranrich kaMamdikazi. nansi inamba yakwaphila mzimba ePinetown etshela emnyama Ngoje White House Ncanana Dlamini nazo ndayisho ePinetown. inamba yakwaphila mzimba ePinetown ithi 073 993 3638. inamba yakwaphila mzimba ePinetown namaphethelo ngu 073 993 3638. kanti mukhona phakathi lamandla wase Soweto komfulo eGoli namaphethelo inamba ke ongayifonela yakwaphila mzimba ngu 078 834 8277. inamba yakwaphila mzimba mongapha eGoli komfulo ko Pretoria ko Soweto inamba ithi 078 834
8277 kanti ke lindela ke ngepeni nephepha sokunikeza ke ezakhona ke apha eThekwini emakethe inombolo zakwaphila mzimba manibuyisele kuwe mkhulu. Sibonga mfoka Mthwesi. Masikhuluma ngophila mzimba sikhuluma isikhungo sokwelapha ngamakhambi esintu neziwasho. Sinembiza nje ephuzwayo ngizifo zonke. Kubantu abanenkinga umchamushisayo, banenkinga yomopho abesimama, abanenkinga yomopho unganqamuki, ngaba nenkwashu elokhuzini emzimbeni wakho kusho ukuthi igazi alisahambi kahle. Namalumbu nje athize mhlawumbe kuba nezinto ezinyakazayo ngaphakathi esiswini. Imbiza ke ephuzwayo sibiza ngozifo zonke sebhodleni lelimhlophe. Sibe nembiza edliswa kubantu abanenkinga ukuthi bayadliswa. Uyayiphuza lembiza ukuze liphume ngezansi idliso isesigubhini esihlaza ugreen. Sibe nembiza abantu abanenkinga umhlume ke ile kuthiwa ngama piles anezinyama eziphumela ngaphandle kwesinye isikhathi kube nezilonda kanye kube nezinsumpa. Izinyama eziphumela la ngaphandle mawulembobo le ukuthoilet. So sinayo imbiza esebhodleleni eliyelo eqondene nama piles noma umhlume. Sibe nembiza ukuchatha kubantu abanenkinga eqolo baphathwa liqolo nje nokuthi ke imizwa yabo ihlala phansi. Siyasikhuthaza ukuthi umuntu ayithathe nembiza ephuzwayo kwenze ukuthi akwazi ukuphendula kahle umbuzo wasekamereni imizwa be right. Sibe nokhamba ledlozi kubantu abathe ekhaya saphehlelwa amanzi amnyama kwaphendula idlozi noma lavalwa noma lathwetshulwa. Noma nje kumnyama abantu basekhaya abakhulumi mabevela bavela besemanzini angcolile kwesinye isikhathi nje abavela inhlobo. Sibe nekhombo kamaqaqa kubantu abanenkinga ukuthi bashawaza izichithwa khuphe lobo bwempe ebusweni unamathunzi unamabhada ukuthandika kubantu. Ikhombo kamaqaqa isixazululo sakho ke esiyokuqaqela zonke lezo zinkinga. Sibe nezinyamazane ezishunqiswa kubantu abahlushwa imimoya emidliwa odiwolosho matindana njalo njalo. Sibe nomuthi ke wesilwane kubantu abanenkinga yesilwane. Isilwane ke iphupha wenza ucansi, uphupha udla, uphupha uphethe umntwana mhlawumbe ubelethe umntwana omncane la usukubelethiswe ngaso isilwane. Kwesinye isikhathi ube umuntu emaphupheni wakho ohleze uphuphulwa olunye futhi uphawu lesilwane lolo. Ziningi ke nezinye izinto esingazibala ezikhona lapha kwaphila mzimba njengomuthi nje opink, amena umuthi opurple. Ukuvula amaphupho kumuntu othi nje angiphuphi inhlobo uqondene namaphupha lo muthi lo. So sitholakala emakethe la sikhona ngaphandle kwalezi ndawo obuzibala. Njalo ke ngolwezine sivula ithuba lokuthi abantu abanemibuzo ngabe ufuna ukuchazelwa amaphupho nenkinga ukuthi uyaphupha amaphupho ukwazi ukuthi asho ukuthini. Khumbula ukuthi amaphupho asihlale sixoxa ngawo ukuthi ayinkulumo yidluzi. Iwona ngempela la ufaya ngabe siyawalandela kunokuthi siphume size siyohlola ngoba mina ngiye nje empilweni yami ngiphila ngawo amaphupho. Mangingaphuphi ila mhlambe ngingafuna ngilungise leyo nto ukuthi ngize ngiphume ngiyohlola. So ke njalo ngolwezine sixoxa ngamaphupho sifundisane ngamasiko athize izinto ezithize zesinto ongazazi. Mhlambe ekhaya nakhula zingenziwe izinto senifuna ukuzenza manje okanye zazenziwa but ezinye anizazi ukuthi zenziwa kanjani. So sixoxa leyo nto ke njalo ngolwesine nangomgqibelo. Bese kuthi ngezinye izinsuku siyavula kusukela ekuseni ngo8 kuze kuyoshaya u5 zonke izinsuku suke sifulile nje siyatholakala ke imakethe ibhilidi lingaphesheya kwerenki yamabhasi irenki le noBopopo ngaphesheya kwakunebhilidi elide libizwa ngeMount Etna. Unyuka ngama-steps aseceleni kwejwayelana ama-steps ensimbi aseceleni kwajwayelani. Mawufika first floor ngenesandleni sakho saka right amabhodi nje aqala ukukulawula mawuqala uthinta ama-steps asuke sekubonisa amabhodi akaphila mzimba. Ngena lapho ke number 9 ilapho la sitholakala khona sivula ngo8 kuze kuyoshaya u5 ntambama. Ngomhla ka11 mfoka Mthwesi ukhumbula ukuthi 11 October siyempophomeni. So abantu abaningi sikhethe kuloku ukuthi ngoba siyokugcina kulonyaka. Okay. Sikhethe ukuthi sheshe sisho sibanikeze isikhathi esanele ngoba abanye umuntu uvela athi awungezwa sekuthiwa kuyahanjwa yabo okanye yiso omunye uzosekubuka. So umhla ka11 October usekude kakhulu. So mawuzofuna ukuya kaphila mzimba ke ufuna ukuya empophomeni. Uya lapha emakethe ubhalisa khona kwenze senze yonke into. Inamba ke yakhona la elokhuzini eThekwini
noba ufuna ukubuza ngayo lento yasempophomeni njalo njalo uyasithinta enambeni efonelekayo noma eWhatsApp-ayo engu-066 007 007 50 50 43 43 066 066 007 007 50 50 43. 43. Masibonge ke mfowami Mthwesi, siyathemba ukuthi ke bezwile abantu bazosuma balungise izinkinga. Lezi inkinga ziyalungiseka, kuzona izinkinga ezinzima. uNkulunkulu uyamsiza umuntu ke kuleyo nto asuke yenza. Ohleli uyoqhubeka amsize nawe uthi ahlale, osukumayo uyosukuma naye uNkulunkulu amlekelele ukuthi ke aphumelele. Enze nje wabe ngisho nje ushaya amagoli nje. Sizele amagoli emkhulu. Sizele wona. Yathi insizwa sixoxe. Ethe ngaphupha ngidlala egroundini ngingageji kanje ngigeja amagoli, ithi ngigeja kungekho ngisho goalkeeper eqaleni. Yo. Yayifulekisa ukumenyani ke leyo bheka bakutheni ngeke. Enkosi mkhulu siyabulela kakhulu dad. Siyabulela ba. Dangise into khona usebechokethi istimela sothando. Ixesha lifile esipheleni ke inkqubo ke egama layo uMzansi Talk salome gama ekhaya lethu Mthwesi. Xa sivala inkqubo rhoqo sesisho sithi lala nathi Jehova kulobusuku banamhlanje usigcine ngomsa wakho omkhulu. Ngalo mazwi sithi enkosi. Enkosi. Yebo kunjalo, imikhiqizo yakwaphila mzimba isiyatholakala ngakini. Esowethu eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277. eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043. Ukanti siyatholakala nasefolweni ku-069 198 1864. Engonyameni siyatholakala enambeni ethi 084 557 9817. Kanti ePinetown siyatholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638. eHammersdale siyatholakala enambeni ethi 079 730 5677. Ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076 353 5597. eGreytown 079 068 3788. eStenga siyatholakala enambeni ethi 078 359 0571. Abakaphila mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi.